Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esezakhi zebizo. Nizokhumbula ke bafundi ukuthi sasho ukuthi ibizo igama la noma yipi into ebonakalayo nengabonakali. Namhlanje ke sizofunda ke ukuthi lakhiwe kanjani ibizo. Isakhi sokuqala ke sebizo isiqalo. Isiqalo ke ingxenye esekuqaleni kwebizo. Siyaguquka uma ibizo liya ebuningini. Ebizweni elithi umuntu, isiqalo sithi umu. Uma selisebuningini, abantu, aba isiqalo. Ingane, isiqalo u-i. Izingane, isiqalo u-izi. Sizoyibheka ke futhi iziqalo bafundi ukuthi sinhlamvumbili leso uma sithi umu. U simbiza ngokuthi isiqalo ngqa, umu isiqalo ngqo. Aba, a isiqalo ngqa, ba isiqalo ngqo. U-i yena ke uyisiqalo esinhlamvunye. Izi isiqalo esinhlamvumbili, u-i isiqalo ngqa, zi isiqalo ngqo. Isakhi sesibili ke isiqu. Isiqu ingxenye esekugcineni kwebizo. Sona ke isiqu asiguquki uma ibizo liya ebuningini. Sithi umuntu, abantu. Siyambona ke untu ngapha ngasebunyeni nasebuningini futhi kulokhu kuntu. Ingane, izingane. Siyambona ke ungane akaguquki noma ibizo selisebuningini kulokhu kuungane. Isiqu ke sebizo leso. Bese ke siba nesakhi sesithathu esiwumsuka. Umsuka ke ingxenye engaguquki noma ibizo lingaguquka kanjani. Noma lingaguquka libe yiluphi ucezu lwenkulumo, noma lingaba isinciphiso, noma lingathatha yiphi inguquko, umsuka uhlala unjalo awuguquki. Ebizweni ke elithi umuntu, nangu unti. Umntwana, nangu unti. Selincishisiwe leli gama elithi umuntu lathi umntwana, kodwa unti ulokhu ehlezi njalo. Emntwini, mase sithi emuntwini, nangu unti ulokhu ehlezi enjalo akaguqukile. Sekuyisandiso sendawo mase sithi emuntwini, kodwa ulokhu ehlezi enjalo unti. Ingane, inganyana. Selincishisiwe ke igama elithi ingane laba inganyana. Nangu ungane ulokhu enjalo akaguqukile noma sekuncishisiwe. Ingane ke nenganyana kwenzeka kanje. Uma sithi ingane bese sihlanganisa no-ana oyisijobelelo sesinciphiso. EsiZulwini ke bafundi u-e no-a onkamisa abalandelani. Kuyaye bese kuba khona ke inguquko yefonology esiyibiza ngokuthi ukungwaqazisa. U-e no-a abe unxankamisa uye bese sithi ke inganyana. Bese ke siba nesijobelelo isakhi sesine. Isijobelelo ke ingxenye ejotshelelwa ukuze kuvele umqondo omusha ebizweni. Uma sithi imbuzikazi, ebizweni ke elithi imbuzi sijobelele ukazi osikhombisayo ukuthi sebushintshile ke ubulili, manje isisikhombisa ke ubulili besifazane ukuthi imbuzikazi. Bese sithi umlenzana. Lapha ke sakhe isinciphiso sathi umlenzana sijobelele u-ana. U-ana ke uyisijobelelo.
Siphela lapho-ke isifundo sethu sezakhi zebizo bafundi. Siyohlangana futhi esifundweni sethu esilandelayo. Siyacela-ke ukuthi nichofe usubscribe, nichofe ulike, nichofe ushare ukuze izifundo zethu zisabalale zitholwe abafundi abaningi.